Bekufanele phela ukuthi utshele noma mhlawumbe omunye umuntu ukuthi angazisho ukuthi yabo ugada lo muntu endlini wenza kanje. Manje mina uthi angicabangeli, ngingacabanga vele ngithi kusho ukuthi vele into ekade nayiqala njengoba kade nayiqala, obvious ukuthi into eniyenzayo vele. Uyakubona ukuthi ngingakwenza nami lokho. Lutho ma, angenzi lutho mina. Kuphela bengizo-report ukuthi yena wenzani kumina. Ngithi mina sengithatha ukuthi wena kade naqala ukuyenza le nto, angithi? Yebo. Mina sengikuleso simo ukuthi wena ukuthi kade waqala ukuyenza nje, shuthi yinto vele enijwayele. Awungitsheli, ngihleli nawe endlini, lala nangivuka nawe ukhona la endlini, wena awusho ukuthi kwenzakalani, sihleli sonke la endlini. Ma, ngiyasaba phela ukusho cause sihlala naye endlini. Ubezokwenzani, wakusabisa or something? Khonta yisho ma. Khonta yisho wathi nje uma ngiyeke ngakutshela nje wena uzongibulala. Oh, njengoba ungitshelile ngeke akubulale. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLongstar. Namhlanje vashelo sisomncane othi-ke nakunodaba afisa ukulidalula kuma wakhe. Sawubona njani? Yebo, njani? Ngiyaphila. Ngibingelela ababukele emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyababingelela lababukeli emakhaya. Ngiqhamuka eMlazi. Qhamuka eMlazi. Kavi. Okay, ubekwa yini la? Kunodaba la olungangihleli kahle. Okay. La ngidla. So manje biyenzeka lento le kodwa futhi abo bengayinakile. But manje ngiyabona ukuthi kumele ngikhulume because nayizolo nje beqhubeka iyenzeka nje. Okay, before sendabeni iqale kanjani le ndaba? Awuxoxe nje size sifike kuleyo ndaba ukuthi kwenza kanjani. Okay, well mina ngazi ukuthi nginomama nginobaba. Njengoba nginomama nobaba wena uma badivorce nobaba angazi ukuthi babangani bobawu2. So awasitshelanga ke nathi ukuthi kungani bedivorcile. Alright ke kuthe khamba isikhathi uma mbone esenabangani bamantombazane. Right ke abe nabangani bamantombazane, like have fun and everything, ehlale nje nabangani bakhe. Kuthe sekujika lapho seyabuya uma endlini sobuya nentombazane. Yabona intombazane mangiyibuka uyabona ukuthi ngathi umfana intombazane kodwa futhi nje kuyintombazane. Yabo ngingazi noma kumele ngithi umama noma kumele ngithi bhuti, yabo nje ngidideke nami angazi ngizophendula ngithini. Lapho ke akathe kwenze i-divorce, ngicela siphinde kwi-divorce kancane. Bakuhlalisa phansi bakutshela ukuthi kwenzakalani noma wavusana wahamba noma wakho. Ngabe siningi angithi uma uyena wasitshela wathi batana bami kunodaba kanje. So asibuzanga ukuthi kungani because akusiyona indaba yethu nathi. Okwamani nobaba lokho. Mina engizokusho ilokho. Walobhutisisi lo engamazi nami ukuthi isikhasithini. Okay. Kuthi afika isikhathi okay, afike kumngani kamama, mina ngazi ukuthi umngani kamama. Mafika umngani kamama befike behlale like introduce athi okay mntanami nangu umngani wami. Okay, sijabule okay sesinomngani. Alright. How? Jiki umngani nangu noma baqabulana emakhishini. How? Umama nje seqabulana namantombazane yabo. Because mina ngathi umabo uphuma ekhaya ubaba guiding yabo. Manje awangi understand ukuthi okay intombazane kwenzakalani, uqabulana intombazane. Sho phela ungangiqabula nami phela uqabula intombazane. Alright ke. Ngithuki ngingabatsheli ekhaya. Because akuyona indawo yami. Ngidlule phinde futhi ngibabone. Hayibo okay ngibona okay siserious ke lento le, this thing is getting cozy. Yaqhubeka. Manje sibe comfortable ngisho nokuyenza phambi kwakho. Comfortable. In a way yokuthi nje okay vele akazi akana namanginandaba. I'm living my own. You're not even questioning it. No. Okay. Okay, khamba isikhathi kuthe kujika lapho sayaqala kuyangihlupha. Manje yena umuntu kama wakho. Yes. Okay. Uma unokuphuma ahambe athi usahamba out for shopping, baby do you want to join me? Athi baby I know it's fine, relax, I'll sit here. Okay, mina ngibusy ke nami lapha endlini ngiyayiphekela, nami ngiyaprepare something to eat. Mayiphuma apopole ewindini
ukuthi okay how far manje uphuma kwakho senganani. Okay mayifika-ke lapha endlini eze kumina umuntu uyangithinta hawu yini manje uthintelani umuntu senza engazi ukuthi lento eyakhe ayenza kuma sekumele ayenze kumina. Nakuwena. Okay like ngithuka ukuthi okay uyenzelani into yenzayo athi I'm just touching you. You just Manje touching makuthatha me. usukuthintaphi? Hayi wena ungithinta izinqa uthinta amabele uthinta ubuso uyangibrush uthi I love you baby girl. Ngithi mina uyangithanda uthanda noma uthanda nami ngi-understand kwenzakalani. Mina ngimtshela mina I'm a straightforward person. I don't date girls. Yeah. I date guys. Yeah. So awunayo lento engiyifunayo. Obviously yes akanayo. So sikuphi isidingo sokuthi mina ngik-entertain. Girl guy qhubeke. Busy ngithinta ngibhotoza. This one time kanti kuzofika uma wambamba. Okay, wathini But wathi no baby bengimthuntutha lana emahlombe yabo bekhona something emahlombe wakwazi ukuyimbambatha. Okay ngabona ukuthi uma shithi ucishe wayifica kodwa futhi at the same time waphuma uma kulo mqondo because vele nayo besemkhiphile. So nami yabona nje into ezenzakala lapha nje. So manje ke ngoba uthi ufuna ukufonela uma wakho ufuna ukuthini kuyena? No, uma phela njengokwakhe uyena was-introduce again. So nami ngifuna ukumazisa ukuthi lo muntu ongi-introduce kuyena like usenza izinto engayithandi angikho comfortable. And mina abo endlini ngisho nobaba nayo beyazi ukuthi mhlawumbe ngiphuma ukuyogeza nje ngiyibhincela ithawula kwesinye isikhathi ngiyibhushuzele lapha endlini because ubaba wami ngiyazi ukuthi ngikaze ayenze leyo nto leyo naye mangibuka njengendodakazi yakhe. Yilo ngisaba ngisho ngisaba intombazane ngisaba ngisho nokuphuma. Nginqunu ukuphuma ngoba ngikazi ngani ngilandela. So ubaba wakho ukhona empilweni yakho? Well ubaba akasekho emhlabeni usashona. Oh so what after i-divorce shuthi naye abantu ahlangabezana nabo met up with the wrong people kwenzakala izinto wrong. But ke may so rest in peace. So manje akekho umuntu mhlambe ke like I'm trying to find out ukuthi ke akekho umuntu mhlambe okwazi uconfide kuyena uhambe umtshela ukuthi hayibo umuntu kaMaka angithinti kahle. Njengoba ngisho watshela mina no sisi bami abanye kuphela. The rest of the family doesn't know ukuthi my mom is bisexual. So wena kuyife wena umngakanani nosisi abangakho? About 3. About 3? Yes. Wena umdala nomncane? Mina umdala because mina ngina 27. Laba abanye bana 16 lomunye uno 12. So what are the chances ukuthi ke nabo uyabathinta in a funny way? Usuka wa investigate? Ngeke ngababuza nabo but bayasaba ukukhuluma, abakhulu ukukhuluma kakhulu. Yo, uma wakho umuntu onjani ngoba somfonela ke? Yo, umoya wakho phansi. And yabo nje umoya wakho phansi izomthusa lento le. Mhlawumbe izomnyusela ngisho ishukela noma izomnyusela uBP angazi. Kodwa nje kumele ayazi. Uthi uzofika kanjani kodwa kumele ayazi. Kumele ifikile kuyena. Uyayahlanye kodwa ke. Uyahlanya futhi psycho. Ngizwa ngoba uthi ke umoya wakho phansi. Umoya wakho phansi kodwa ayi yabona mase sethe uthi uyadina ngibona ngelapha ya sengathetha kasha kusho ngoba mayethatha la iduze wami amabhodwe yonke into namabhodwe. No asimthinta uma wakho simazisa ngalolu daba asithembe ukuthi uzokuzwa ukuthi uthini ngagcine senixabana. Babole emakhaya asimthinta umama simazisa ngalolu daba asimfonele. Sure ukukhuluma noma wakho? Yeah. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo nginenkinga right. Ngiyabonga. La ngihle nendodakazi yakho yokuqala. Ithi ke nakunodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlaleli. Oh okay. Thank you. Bye. Njani ma? Ngiyaphila ntombi njani? Ngiyaphila. Ngikhona. Kunodaba maye ngifuna ukubekela lona kahle la yabanzi. Ngilale. Yambona ma
Ish, yazi ma, ngiyasaba kodwa. Konje njani? Khuluma. Okay. Ma, yamkhumbula uPrince. Prince, Prince wakho ma. Oh, okay. Ehe, unokungithinta lana ma. Uma ungekho. Angizwanga uphinde uqale manje. Unokungithinta mama ungekho. Umuke waphuma nje wathi uyahamba uyokwenza i-shopping, mhlawumbe uthi ufuna ukuhamba naye. Avedena angafuni ukuhamba, avedena asale athi yena uzosala la endlini. The minute uphuma nje mase yaqala-ke yakuthinta. Kanti wena ma wawungashongo ukuthi umngani wakho. Why manje sebe umngani wethu? Ayo, mama, iqale nini kwenzeka leyo nto? Yes, umngani wami. But ngiyangizwa iqale nini kwenzeka? Isenesikhathi yenzeka ma. Wathula wangasho wangangitshela isithatha isikhathi eside nje ukuthi sinesikhathi. Wathula wangangitshela. Ma ukutshela bengazi ngizokutshela kanjani ingakho ngitshela ku-Black Life Ubungiyatshela TV. noma umuntu okeceleni kozongazisa ukuthi kwenzakalani. Phela wena ma wam-introduce kumina nalabo sisi bami abawu-2. Akekho wasekhaya omaziyo. Bekufanele phela ukuthi utshele noma mhlawumbe omunye umuntu ukuthi angazisho ukuthi yayi ugada lo muntu endlini wenza kanje. Manje mina uthi angicabangeli, ngingacabanga vele ngithi kusho ukuthi vele into ekade nayiqala nje kade nayiqala. Obviously ukuthi into eniyenzayo vele. Uyakubona ukuthi ngingakwenza nami lokho. Lutho ma, angenzi lutho mina. Kuphela bengizo-report ukuthi yena wenzani kumina. Ngithi mina sengithatha ukuthi wena kade naqala ukuyenza le nto. Ngithi Yebo. mina sengikuleso simo ukuthi wena ukuthi kade waqala ukuyenza nje sho ukuthi yinto vele enijwayele. Awungitsheli ngihleli nawe endlini lala nangivuka nawe ukhona la endlini wena awusho ukuthi kwenzakalani sihleli sonke la endlini. Ma ngiyasaba phela ukusho cause sihlala naye endlini. Ubezokwenzani wakusabisa or something Khonta yisho ma. Khonta yisho wathi nje uma ngeke ngakutshela nje wena uzongibulala. Njengoba ungitshelile ngeke akubulale. At least ma kungcono manje cause sengibazisile laba ka-Black Life TV bama kwenzakala something kumina yena kuzowazi ukuthi uba. Okay, ukuthinte phi wakuthinta? Benongibrush izinqa, angibrush amabele, angithinta ebusweni, angiqabule kodwa mina bengamqabuli back. Mama, uvume kodwa ngoba wangakhala. Cha ma intombazane. Intombazane kodwa ngisabona ukuthi uyimpilona leyo ntombazane eqondile angithi. Phela wena ma wafika kuthina uthi umngani wakho intombazane awushongo ukuthi wena ma u-bisexual. Thina sazi ukuthi wena utshola nobaba. Nashada nobaba. Angazi ngoba phela uyazi ukuthi ubaba akasekho emhlabeni impilo iyashintsha mntanami. Kodwa manje ngendlela owenze ngayo ingaziswa nge-stroke kwamanje nje sokuthi angiwe phansi kwa njengoba uthi kade wayeqala nje lelo shuthi mina angazi noma kufanele ngithathe isiphi isinyathelo. Ngishathisa wena noma ngixoshe wena noma ngixoshe angazi ukuthi uyena muphi okuyena o-right noma nginishaye no-2. Ngifuna kuphi-ke ufuna ukwenzeka kanjani-ke wena ngibophise noma ngibophise nobabili noma ngimubophe yena. Kama kanjani mina ngengane yakho? Athi uthole phela ungitsheli nje ngikhona kodwa awungitsheli. Ngiyasaba ma kodwa nakho sengikwazisile. Wena mhlawumbe ongakwenza ungambiza umbuzo ukuthi kwenzakalani, kungani eyenza lento ayenzayo. Awona nje ngiphelelwa imali ngoba angazi ukuthi isikhathi side iqalile lento ukuthi kodwa okay ngizofika endlini. Alright, so ikhuluma lento kodwa ngiphathisa iyangigulisa, yezwa iyangigulisa serious. Ngiyaxolisa ma. Ukuthi ungahlala uthule nento ebuhlungu kangaka enkulu kangaka ngihleli nawe endlini uyasmile nje wenza ngalokuthi everything is right. Ngiyaxolisa. Okay, fine, ngiyabona. Unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uzizwa kanjani ukuzwa ukuthi ingane yakho inukubezwa umathandana wakho? Angazi ngishokekile, angazi ukuthi isinyathelo kufanele ngisithathe kodwa nje. Ngicela ukubuza la cause indodakazi yakho ithi ubushadile nobaba wayo nadivosa and then wasuthandana namantombazane. Wawuvele uthandana namantombazane eqaleni
and then washada noma into eqhamuke emva kwe-divorce? Ake ngithi nje like ngisakhula. Yeah. Benginakho ukuhletha namantombazane yabo. So mase kufika ubaba because ngangitshela ukuthi ngilentuzana ngi-tomboy yabo ngangizazi tomboy. So nginakho ukuthanda amantombazane but nabafana ngibathanda. Oh. So after kwase kufika ubaba wakhe-ke ngase-ke ngiyazi ukuthi vele ngumuntu wesifazane ngabuyela-ke kumuntu wesifazane. So ngase ngithola lezi ngane zami kuyena ubaba. Wahamba yasho imizwa phela ukuthi no angikho la ngingala. Ngase-ke siyadivosa-ke sengibambile ukuthi mina isikhathi esiningi mina amantombazane yabo engithandana nawo. Sadivosa-ke sasihlukana. Okay, bengizocela lana ngoba ngokukhuluma kwendodakazi yakho ngathi-ke nabasha nge-confusion enkulu ngoba yena wazi ukuthi kwafika omama abawu-2 manje uthi akafili safe ngisho noma ephuma endlini uthi angaphuma enqunu phambi kwababa wakhe nokuthi aphume enqunu phambi kwalo sisi othandana naye. So mhlawumbe ungasho uhlale ney'ngane phansi uyichazele ukuthi kwenzakalani. Hayi ngizoyilungisa sisi. Okay, siyabonga kakhulu ukuthatha i-call yethu. Okay, ngiyabonga. Okay, thank you. Uzizwa unjani ngoba usukhulume noma wakho? Angikakokukhululeki ngale ndlela le because angimazi la khona ukuthi cabangani because abo njengamanje ngizosuka lana ngihambe ngendlini naye ngangishaya uma because abo njengoba ngisho umzukela ngithi uthe i-BP yakhe iyanyuka ushuya but nathi we will do i-follow up but okubalulekile ukuthi ahlale phansi nani nichazele ukuthi-ke na what's happening njengoba ade ngimtshela. Ayikho into enzima njengokuthi uthi uncamela ukubhushuzela phambi komuntu wesilisa unaphambi komuntu wesifazane. So kufanele ngabe no-safe ukubona bobawu-2 ngoba wathi angithi omama abakho bobawu-2 so usunomama abaningi. Kwakhona nje lokho nje aku-understandeki. Okay, uthe uzohlala nani phansi anichazele uthe uzoyilungisa yonke lento. Okay mama ayikho. Okay, siyabonga. Yabonga. Yo, yazi yanzima lena mayithi ingane-ke na ayisakhululekile ngisho naphambi komuntu wesifazane ngenxa yendlela ambamba ngayo but-ke umama uthe uzohlala phansi ney'ngane zakhe abachazele ukuthi-ke na kwenzakalani isimo sithini aphinda confront nale ntombi yakhe. Siyabonga kakhulu-ke su-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life TV.